Bekuwumkhulu oshadile. Bewumkhulu oshadile. Umkhulu oshadile yini ebinihlanganisa naye, ikakhulukazi njengoba kade uthola no-seven thousand nani nani, kwakuwu-seven thousand vele? Noma? Ngingasho ngithi imali ecishe ifike lapho. Every month. Manje usabuhlehlisa? Ngicela ukuthi singayi kuma-personal Cha phela details. kumele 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 yabo kumele bekwazi laphayana just ukuthi bebe ne-understanding ukuthi ukhuluma ngani if umuntu emusha yabo. Phela yazi kudala ngithi sekudlula unyaka noma unyaka ney'nyanga hlampe yabo. So ngenzela nje ukuthi hhayi sikhavane. Ukuphuza khona ngeke ngisho ukuthi angiphuzi. Ngiyaphuza kodwa angiphuzi ngale ndlela kade Niyezwa ngiphuza ma-2K, ngayo. niyezwa mathi usanimele namanje, usanimele but-ke alright. Uthi wena ubuthandana nomkhulu, umkhulu oshadile, umkhulu kukhona akunika khona. Yase yafika-ke iJabula Ujule, yathola ukuthi wena wa-add-a iy'nongwana ukuze umkhulu athambe ebe uwena. Wathi esekhishiwe-ke umkhulu leyo nto, wena kwaba ugone kanje kuwena. Manje uyabuya-ke, angithi? Awubatshele ukuthi ubuyelani. Ngoba ngibuya ngicela uJabula Ujule ukuthi ungisize ngiyobika isisu kumkhulu. I-reason yokuthi ngihambe ngedwa, I'm sure ababukeli bazobuza ukuthi indaba ahambe yedwa, umzali yena uphi? Uma akakwazanga ukuthi angiphelezele cause ngimshiye ney'ngane. Hey, umshiye yazi ngisazokubuza ukuthi imali ngoba uthi wena udinga ukuthi uyobika isisu, isisu angisiboni kodwa usuyaveza manje ukuthi ingane kahle kahle ikhona. Iphi ingane? Ngiyishiye ekhaya. Phela isisu ukuthi ungasiboni sekunesikhathi ngithi ngamitha and sengateta ingane ngiyishiye noma. Usuney'ngane ey'ngakhi manje? Eziwu-six. Yo. Bengingeke ngimbize ngingenayo i-sure. Ngine-sure ukuthi ingane yamkhulu. Akuyena eyamusa. Akukwazi ukuthi angakwazi ukushaya iqanda. Songiphindela. Akukwazi ukuthi angakwazi ukushaya iqanda umthabela. Ah, ithi nangu u-2K enesicelo, unesicelo sani? Unesicelo sokuthi ucela uzotshela umkhulu ukuthi we mkhulu, wawisa umgqomo, wathi usuwisile umgqomo, kasalaka ubufakazi bey'nyawo zakho. So into ekanjalo-ke. Thi unengane yakho. Hayi, angimdingi. Ngiyazi khona baba ukuthi wahamba emoshile la waze wafaka amakhubalo wahamba edlisile kodwa sekunomphefumulo manje ongenasona. Hayi, angisamdingi kwayena la emagcekeni. Ngezinye iy'ndlela ubaba uyayinqaba ingane uyayiphika. Yeah. Awufuni ukuzwa lutho nje wena baba. Ngisho ukumbona-ke ayichazele. Angifuni ngisho ukumbona. Sisize ngani kahle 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 la hlampe ukulosa. Kade nginawe nje la mina sinawe la wase usuhloma imibuzo kanje. Hhayi cha ukuthi kusho ukuthi abasebenzi babo bayahluleka ukwenza umsebenzi wabo. Cha phela ngeke ngeke simphoqe umkhulu if engafuni. Ngeke aphoqe ukuthi mkhulu. Kodwa ekuqaleni nanifika nakwazi ukumphoqa ukuthi ahambe. Ehambile. Angithi ngabe asikho la. Ehambile. Angithi namthwala nini? Naye umlaphi. Cha phela leyo department yayi yayi yabo nale ihlukile. Angikulalele bhuti wami mhlawumbe uza nento engcono. Engcono kanjani ngoba phela unqabile umkhulu. Ukuthi angibone. Ukuthi abone wena. Vele beku-wrong nawe ukuthi futhi ukuze wena. Besikhuluma i-fair. Yini e-right wena uma ucabanga I-right ngoba wena ukuthi ngathi uyazi. bekumele kuze at least abantu umuntu omdala like uma wakho noma Mina angikho mdala. Wena wena Phela le ndaba eyami. Phela wena usulahle Mase kuze umuntu ongayona indaba yakhe le eyami kahle kahle indaba. Imanje njengoba ingane ingane uyishiye noma wakho indaba indaba kunjani-ke lapho? Indaba Obekumele iy'ndaba ngize zakho. nengane. Bekumele uze nayo ingane vele. Phela Mkhulu phela ngisabona ukuthi uhlangana ngoba phela imini olaliwe la wamitha. Uma mkhulu nje uma beshadile vele lo mkhulu shuthi okwamkhulu okwamamkhulu okwamamkhulu okwamkhulu. Shuthi Kwase kumanjani kwanawe. okwakhe ngoba beshadile ngoba phela lokho kwaphuma wangena kumina okwakhe. Eh ngithi phela wawufikile nawe Angithi ndlela kushuthi yakho. nawe uhlulekile ukubamba lokho okwakhe wakunika mina. Manje usehlangana lapho mase Okay. ngikutholile Wena phela uphika lokho uphika lokho kwe-DNA test ngaliphi? Ngaliphi ngokuthi ngiyayazi ingane, umzali uthi uyena uyaziyo ingane yakhe ukuthi iyakuphi. Njengamanje mina uyaziyo ukuthi eyamkhulu ngoba ngimbize kumkhulu. Hhayi. Okay, wena ubona ukuthi kuyiphi-ke i-solution since bona benqabile ukuthi bekubone? Ukuthi kutholakale umkhulu eze la, indaba yamamkhulu nobani into engekho le ifile. Ake umamkhulu wayengekho ngingqwa nami. Akuthanda lokugenqwa kwakhe. Wayengekho, ngiqinisile ngempela wayengekho. Ngaze ngamitha. Usezoba khona sekukhona ingane. Wena ngithi udala uthenze bengabikho. Hayi bo, kwakumele ngimbize ezoshayela ihlombe.